Ngiyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli emakhaya ke. Njengoba sivelile lewindini lasemsakazweni, njengoba sasimthembisile ukuthi makukhona okusha esigayile sizoqhamuka sizokuveza ukuthi hayi naku ukusha. Sizokhuluma la namhlanje usukwini namhlanje nabantu abanamabhizinisi. Nabantu abayizinyanga abalaphayo ngoba sibonile ukuthi inyanga ziyakhulelwa kakhulu kwezinye inyanga ziyafika kakhulu phakathi kwaleli khaya. Kuyasithokozisa ke kakhulu ukuthi umelaphi akholelwe futhi komunye umelaphi. Kuyasinamisa lokho ngoba nami ngokunjalo kukhona inkunzi ezikhona esibayeni ezike kulapheni engikholelwayo kuzona engizaziyo ukuthi hayi lo unayo into eyithile, usibanibani unako ukuthi usibanibani uyaphatha amafutha athize. Ngiyazi ukuthi mangiyekena ngiyithola into ukuthi kuyasithokozisa kakhulu ke lokho. Ingakho sithi njengoba namhlanje sinigayele le nto enzima kakhulu ejule kakhulu yokudonsa. Sithi sibabala lo somabhizinisi bonke abanamakhawashi, abanoshisa nyama, abanama-tavern, abanezitolo, size sibale kushiya inyanga belapha abakhe sibayene kulapheni. Ikona ke lokho ngoba nabo bayafika kakhulu la, sibalekelele sibavulele imisebenzi, sibanike nezinto zokudonsa. Ingakho sigcina sesibabala nabo sibafaka enkulumeni uma sikhuluma. Siniphathele into yokudonsa ababukeli enamandla kakhulu. Le nto le inamandla ngalendlela ukuthi wena moyenzele usiko lo lesikutshele lona la ekhaya ukuthi hayi le nto uzoyibeka ebhizinisini lakho uyenze kanje kanje. Ukudla idla lokudla lokho sikuchazele nawe wenza lokho esikutshele kona, walandela le migomo esikutshele yona. Hayi ufika la ekhaya unamile uzobonga baningi kakhulu abafikile phakathi kwale ekhaya bezobonga. Singabala nje khona indoda ele eSoshanguve ePitoli esiphakamise kakhulu la ekhaya, iyasibona nawo njengoba sikhuluma. Esiyinikile lento yafika yamqoma lento yamthatha ambeka lesicongweni. Nabanye abaseMpumalanga nabaseGoli nabaseCape Town singabala lize lishone ebalekelele kakhulu lento. Lento la ilento esasikhulume ngayo sabuya nayo eZimbabwe le. Manje okunye buye sishayisane nabo nababukeli. Usiko la lento le esabuya nayo le nduku lezi ihlangene seyivusiwe yafakwa bonke ovuka le nduku le. Manje le nduku usiko la luthi ayifakwa lento usebe lo lesigubhu ayingeni lento ophondweni. Khona futhi olunye usiko layo luthi ayifakwa okhambeni, ukhamba lolu lotshwala uyishaya uyikhulumisa. Abantu abaningi into esishayisana eyenza ukuthi sishayisane nabo uma befika lesigodlweni bezoyifuna, ufika umchazele ukuthi hayi indoda yamadoda sesimenzile lonke usiko samqeda, sesimtshela ukuthi hayi indoda sesiyakwenzela ke lento, kodwa lento uzohamba nesigubhu. Abantu abaningi isigubhu abasifuni. Mawuthi uyamlandela umuntu ukuthi yindaba indoda ungasifuni isigubhu, uthi hayi isigubhu mkhulu ngarojwa kakhulu ngalento eyigubhu, angisasifuni isigubhu. Uzofika lwe nami umfazi ngalahla imali enkulu kabi, ngasuka phambi kwankosikazi nezingane ngithi ngiyolanda isigubhu soshintsha impilo yethu phakathi kwekhala lasekhaya. Ngabuya nalento ngayimemeza yazithulela yangenza lutho. Manje yabona ukuthi labantu basanale engale ukuthi balanda lesigubhu safike sathula. Abanye atshela ukuthi hayi yena isigubhu into ebangukuthi asizonda isigubhu, isigubhu suyinto yokuthwala. Manje lento izoxwaya umfazi nezingane mefike ibeka, usacela ukuthi wenziwe uphondo. Ngimtshele mina ukuthi ngeke kuze kwazi ukuthi sifake lento ophondweni. Usiko la lento le lingene ezigubhini nala ngayilanda khona lento ngafika ihlele ezigubhini mengezwa khona itshelwa kuthiwa kusile ndoda habukuthi usiko lawo lusihlala khona. Nasi nami sami hlele phasi la, kodwa ke ngeke ngisiveze la
kwikhamera kuvumelekile lento ishuthe kakhulu ngoba kuyimoya enamandla kakhulu edosa nangemoya yaselwandle kakhulu ayifuni ukushuthwa kakhulu lento ukuthi ukuveze kuyalulazeka uma uzokushutha. Isona ke isimo engise ngibikele sona ababukeli ukuthi abantu abaningi bafika la abuke ngenye indlela mase umthetho hayi indoda yamadoda lento izohlala esigubhini. Usiko lawo luthi ayingene esigubhini athi isigubhu yasaba sizobona. Omunye nje umfundisi okwafika la emalangeni la last week saze sahamba saye eDurban station sayothenga ubhaskidi uthi akafuni lesigubhu sakhe sihlale sibonakala wazi wafaka phakathi kulo bhaskidi omncane wahamba nako ngoba weyogibela ibhanoyi nakhona uyakhala usi lapha kakha ayikho indle engangenwa inomuntu engangenwa imuntu ungena wonke umuntu bazawuvula lo bhaskidi bawusheke phakathi. Samtshela ukuthi lento ayinabungozi ayibulali umuntu ayihlatshelwa ayichithelwa gazi inokudla kwayo ekudlayo yona kuphela kulethela lobukhazikhazi nokufuna lento uyavuka ekseni uye kuyona uyikhulumise ukukhulumise uphakele lokudla kwako lokho esikutshela wona ukuthi sikuphakeleni bese uyathatha suyacobhoza soyakusula la kuwena siyayiconnectisa lento kuwena ukuthi ikwazi iphile kuwena. Ikona isimo esibhekene naso ke esithi ababukeli abasuke bezoyithatha lento abakwazi ukuthi lento ihamba kanjani ngoba abanye babo bathi bafuna ubona uphondo lento ayihambisani nokuthi ingene uphondweni ihambisana nokuthi ihlale esigubhini usebe lo noma ngawo uncane noma ngawo olukhulu. Isona ke izimo esibhekana nazo ke kulento ke nayi le bhakede lento ngeke sikwazi ukuyivula ihlala kule bhakede le bhakede. Izona ke izimo esithi asinibikele zona nizazi uthi ufika phakathi kwaleli ekhaya sowukhanyiselekile ukuthi iziphi izimo esibhekana nazo mawufika phakathi kwaleli ekhaya ungasho ukuthi hey amadoda ngisusa le kanti azokunikeza isigubhu lento usiko lawo ukuthi ihlale esigubhini isigubhu nalabantu engibabalayo ukuthi bajabulile banamile amabhizinisi abahlobile aphakeme bafike banikwa sona isigubhu lapha phakathi kwale ekhaya kulento le esasikhuluma ngayo esizabuya nayo eZimbabwe. Okunye ke esikuphetheke babukeli esiniphathele kona siniphathele insizwe zamalumbu azinsizwe zamalumbu. Lensizi le ilekelela kakhulu kubantu abanenkinga thola ukuthi uvuvukalelwa yinyawo noma uthi uyavuka ekseni unamapain emzimbeni ngathi beshawa ngamatshe noma uhlushwa kakhulu izibhobo uphaswa ikhanda noma lemsebenzini wakhe kuyathakathwa lento siyigayisa ikhuphula sayifaka amakhubala amnamandla kakhulu ukuthi ilwa naloso simo esiyinkinga esibhekene nawe njengoba nizibona zinje ziyafana imbala kodwa izinto ezifakwe phakathi azifani njengoba nikubona kunje ihloko kukhukha ngombese aloko ucijile kombese ukhihloko khothi ukhe ngala ukhothi lento le ilwa nayo yonke inhloko yempi esemzimbeni wakho nalabo othola ukuthi njalo melele ebusuku ushawa ikhanda aphuphe kabi kuyalwa kuyisigangi lokulwa yonke inhloko yempi mawukuthi lento ekuhlaselayo iumoya omubi othunyelwa umuntu nalabo thothi inyawo zakhe ziyashisa ngathi sinomlilo ebusuku umelele ziyaqaqamba sikwazi nayithi ilwa lozo zimpi lezi into eyenziwe ngamabomi ziganga abathakathi ekwengamayo phezulu kwempilo yakho ilwa naloso simo leso. Enye induku esiniphathele yona naye ngiyabona lo kuyistafu esinabathapha kona kulwa nalabathi ubusuku uyakinyeka akalali uyacindezeleka ukugijima izinto phezulu kwendlu umelele aphuphe kabi babe nenkwasha emzimbeni. Iyona ke inkunzi lento ekushisa ushisa ilahle libe buvuke nesihloko sincanyana ukuthelelela lahleni uphebezele intuthu ngombese khulume ushunqise la endlini molala akusondeli lutho lala uswidi obuthongo kuze kuse laphakathi kwekhaya ukuthi kunezilwane ezimhluphayo ezigadlaza izindlu phezulu kwendlu seziyachachasa lezilwane sezibona ukuthi ikhala uyakushisa urawunde nakumusi ukushibekele sento ayigceke kushunqe sokutshelile waphebeza ngommese watshela ukuthi hayi
ufuna kwenzekeni phakathi kwaleli khaya. Kuyalekelela ke izimeni ezinjalo enisuke nibhekene nazo. Okunye ke esizobikela ababukeli emakhaya, le number le 073 sayikhuluma kudala indaba yawo ukuthi iyahekhwa, abahlukane nokuyifonela. Inamba fanele bazifonele lezi nombolo lezi esuke siyivezela. Makhona into ejulile ofuna ukuyikhuluma nami, wenza i-video call. Sikhulume ke nawe lokho kujula lokho. Mawubona ukuthi uyafona ungitholi, ngoba kuyenzeka ukuthi ufone ngezikhathi zasemini uthola ukuthi sike emfuleni phansi lapha network ayikho lapha. Ungashiya iVN kuWhatsApp, ushayele iVN, sizofike silalele mase sithola ithuba siza ukuthi ufuna ukulwiswa yipi impi. Nale esigebengu Facebook esizibiza ngami, mina isikhathi sa Facebook anginaso. Sihlezi sisempini thina njengoba sele minyangeni, kuhlezi khuzuma. Mangasetshenzwa kuyahanjwa kiwa kogaywa. Quiet esigodlweni ngiyanqamula ngiyaphuma. Kuduma imoto ngiyahamba ngeenkunzini nami ezingaphezulu kwami. Kuyangiphoqa ukuthi ngeqe lapho ngiyogaya nami ngiyolanda izinto ezisuke zishoda lesigodlweni. Isikhathi sale izinto lezi ezinye nje eziyinkundla zokuxhumana sinaso thina, isikhathi esinaso esokuvela la kule windi leli njoba nisibona. Lokho kunye cha asinaso isikhathi sakho. Labantu bathi ukhuluma naye akubhalele, wakhuluma nje naye umuntu uthi uyakhuluma naye ngeVN, wakubhalela watype ngalo kubhala, awokwazi ukuthi angimina loyo. Mina mawukhuluma nami uzofona wenza ivideo call ubone ukuthi mina makusufuna sikhuluma into ejulile sijule. Izona ke izimo ke sibhekene nazo babukele sithi asinazise zona. Kunenye induku esizonipha yona, bakhalile kakhulu ababukeli base Cape Town. Bathi basacela futhi siphinde sibagayele le nduku le yokugquma. Lesa sibenzele yona especially abalwela kakhulu khona nje abanama salon ngala koMpumalanga abathi abavulela kwagcwala emasalon abo, nabanye abanoshisa nyaba oJobek abajabula kakhulu, bayijabulela bayinamela, bathi nabo asiphinde siyibuyise le nduku, siphinde sibagayele. Sizophinda ke sigaye, ngizojubalala njengoba kuyi25 ngizonqamula kula masonto eyi25 ngeqa ngiyofuna la maphakama lawo. Sibuye siphinde sinigayele ke le nduku yokufutha, sibuye siyimemezele ngoba bathi abanye abalitholanga ithuba lokuthi bayithole, babe nezimo nabo bebezibaza bampintshile bangekwazi ukuthi bakwazi ukuyithola. Ikona ke sisa sinibikele kona ababukeli ukuthi nikwazi, sizobuya nje kungidala sizoyimemezela ukuthi hayi nayi le nduku sesiphinde sayiletha sesiyigayile. Siyacela ukuthi ni subscribe. Yebo babukeli, makube njalo.